Indaba ziningi, abantu baphuma from Good Friday. Yeah, baphuma from Good Friday bebayo celebrate and they are not aware ukuthi bebayothuka uNkulunkulu. Bebayomthuka ngoba uma aloku abakhuza ukuthi this thing is not for me. My own is Passover, not Easter, not Good Friday. So amayeleboni anukela uNkulunkulu. Brother. Hayi ukuthi bayanuka. Sikhuluma ngama yellow bone wonke abantu abazibiza ukuthi bona they are yellow bones. Why? UNkulunkulu abanikeze that color. So gqoka uvala umzimba wakho. So kunabantu abanemizimba e-light, yellow light. So mabahamba bagcoka mini skirt. Bafuna ukuyiveza ukuthi imizimba nibone ukuthi yabo. bona they are yellow. Stomach out yellow. Face yellow, the next yellow. So uthi brother, I heard your revelation ukuthi abantu baphuma, uthi ngiphumile ngishisa impahla zami, nazi izithombe. Ushise ini bazalwane? Impahla zakhe. That's why uma uphuma ebandleni shisa i-uniform, awuphani ngayo. Mayishiswe umlilo. It is better ukuthi ishiswe umlilo ukuthi wena uyoshiswa umlilo, makushiswe i-uniform. So ama-orange ayenze into enkulu ingathi yindlu. So ingathi kunento ngaphakathi, mayishake i-orange ziyawo. Ishake i-orange ziyawo until kuvela ubuso. It's the face of the president of this country. Ma orange. At least. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas. Ngwakunene ngwakamadonsela ngumthemande ngubambulunye ngabambili zezwa nonene khakhonini kamntama. I just acknowledge. Otherwise on camera and sound as usual. On camera, I got my man James, as well as on sound on my right, I got my man Ganda. This is Daily Hustle. If you're new to the channel, please subscribe, press the notification bell. You already know it's one story at a time. I do one testimony at the time. Phela is God's time. Otherwise, Ganda, yeah, it's been a long time. Kanti samgcina no brother namhlanje uyabona isetup ishintshile. Sibulala manje, sesihambisa i-revelation ihamba no music. Yeah, kuze yehle kahle kubantu Ganda. Khona uGanda uzosibheka. Yetata yetata. Asazwile ukuthi ngathi uyayazi le keyboard. Oh, ngumzwe isha. Studio. Brother, umzwile mayisha uGanda ngathi uyayazi. Uke wahlangana nayo before. Uzwa la emnweni yakho ukuthi Ifundile imino yakhe. Okay, thank you so much to the crew, man. James, it gotta be God's time, but you have to tell me if I'm on grace, so I will see if I continue. Yeah, we are on grace. Are you sure we're on grace? We are on Okay, grace. so there is no quarter past. No quarter past, no half past three. It's God's time. We on grace. I love every time, phela my Grace. brother, when we on grace. Yitata, Eke. awundixelele ixesha. Hayi, ixesha likaThixo. Ixesha likaYesu. Siyabonga. Hey, ave ndilithanda ixesha likaThixo. We want to say thank you so much to those who are donating to the platform. We really appreciate it. We really appreciate it, guys. Please, what you're doing is amazing. I want to thank everyone who's donating, who's liking, who's joining the membership. Your support and your love. Ish, I don't know how to explain it, but I'm just here. I want to say thank you. The other movement that I'm gonna do that I have to announce, end of the month, nabo sisi brother abangabazalwane, so sometimes banongifonela, thothi umuntu akanakho ukudla, kanawo ngisho izinto zabantu besifazane, so ngiye ngizame ukuthi bathole lezo zinto. So by month end ngizama ukuthi ngiye khona ngiyonika ama food parcel labo bazalwane, because asifuni ukuthi umuntu uma esethi, "Hey, mina nganele ngaba umzalwane, manje nginakho ngisho ukudla, ngilala ngingadlile," so leyo nto leyo iyangithinta. Yabo, so by month end I think ngizoba ngani noma ngizobe ngiseduduzo, so bese sizama ukusiza labo sisi abangathi okwamanje impilo yabo ayikho right, ukudla umuntu angasweli ama basic. Sikhona si Chris Network, so we will go to those sisters and sibanike ukudla. So if kukhona umuntu osebenza eshop, kunama hamper, kunani, sicela ukuthi nabo basisize kube kuningi, because nami ngizoya ngemali yami esephokethini, ngeke kube kuningi, but uma kukhona umuntu osekhaya uthi, "Chris, Mhlawumbe kunokudla, kunama voucher, kunani okunemali engakufakela yona ukuthi uede. Any businessman who want to give. Yeah, oh yeah, wayibeka kamnandi, brother. Any businessman ocabanga ukuthi engasisiza, sibahambisele, bengasho ukuthi abantu, hey, khona siya umuntu azagcine seyidoubt, senze izinto ezi wrong ngoba nakho akanakho ukudla, gcine kulula ukuthemtheka uma ungenalutho, wagcina sowubuyela futhi ubheke kule mpilo ezizama ukuthi uphume kuyo, yabo. So sicela ukuthi wonke umuntu okhona ukulula isandla, ama banking details wethu akhona, ufaka khona. But mawubona ukuthi khona ukudla, u-businessman in uyangifonela, amanamba ethu yiwo la ku description. Afuna Chris, nami ngifuna ukufaka isandla, uhambisele ukudla kulabo bantu, labo dadewethu nabafowethu abangakasebenzi manje. Even noma unomsebenzi, ubona ukuthi, yazi Chris, kunabantu abawu2 nami engingabathatha beyosebenza, uyabona, ungasifonela ukuthi, hayi Chris, ithi ngithathe 2 yabantu abangasebenzi beyosebenza. But otherwise, thank you so much, guys. So injalo ke indaba ukuthi sicela lolo sizo ke. Siyabonga kakhulu ngedonation, abantu baya donate and we very happy. Thank you so much, guys. Siyabonga ngendlela enithanda ngayo le channel nangendlela enisupporta ngayo, ngendlela enifona ngayo. Sometimes nami angikhona ukubamba wonke ama calls because ngihlale ngibusy, ama calls maningi, so eish, kuba nzima, brother. So ngicela ukuthi besibekezelele kulokho, siya improve. Sizozama ukuthi sithole umuntu ozodila nawo, kodwa nje hayi, siyabonga kakhulu ngothando lwenu futhi siyanithanda emakhaya, abogogo, abomama, abosisi bethu, Cape Town, Eastern Cape, Durban, kuMpumalanga, Swazini, nganangamazwe angaphesheya ko Nigeria, UK, America, siyanithanda kakhulu. Brother, namhlanje izinto ezihlukile, ngibona sihleli ne-keyboard intshasha. The Lord is good. Hey. Yeah. Hayi brother, angithembi, ngibona ngendlela entsha ngayo, ngathi akwazi uyishaya. Still new and fresh. Unomunye ubrother, igama lakhe uBonga Inkosi Mabaso. Yeah, uyangithengele this keyboard. Yo. And asikahlangana, angikamboni. Yena uyangibona njengoba bangibona on the YouTube or anyway. Abazalwane ngikhuluma nabo on the WhatsApp. So bekanikela sometimes, ngathi, "Yo, ngiyabonga, ngiyothenga keyboard." Wathi, "No, that one is yours. So this one, the next one is for keyboard." So wanikela kay two. Ah, siyabonga. Bonga Inkosi Mabaso. So ke ngize ne keyboard, ngizozwisa abazalwane the music of heaven. But that will be the song engizayidlala, bona bazalalela the melody ukuthi sound yakhona, so that bazo kancane ukuthi ingoma zasezulwini zihamba kanjani, yabo. Ngizadlala mase sigcina, kodwa masicala Ufuna ukubavulela ungathi wasiphuma ucwenyana, sizodlala usizwise. Le engifundiswe wuwe. Masicala ngizodlala le engifundiswe wuwe. James, kupressira kithi urecord kayidlala ubrother. Okay, awuzalele ke brother, sivule ngayo. Sibavulele. Yeah, sibavulele. Okay. Unkulunkulu. We brother, umntu sekwasezulu umnandi kanje. Le ngifundiswe Uganda. Le imidlalo Uganda. Ngifundiswe Uganda, that's why siqala ngayo yasezulwini, sizaqedelela ngayo. So hey, brother, ayingeke brother, sekathi kwafini uyifini. Yo. All right. It's like that. Mara kanti yazo nani? Nginzima mfana. Hayi ukahle, hayi ukahle. Hayi ukahle wena. It is nobody's fault. Nobody's fault. Yena akakhona ukuyisha brother, nobody's fault. It's nobody. Akwaka master. Ayimele master brother, leya ngoma seyifuna la kwi keyboard. Kumele kube Sisikhalisele yona. Siyikhalisele thina, siyidlalele thina yona nge keyboard. Okay, stop. Danke Ganda. Hayi brother, siyabonga kakhulu, sophinde sivale futhi ngenye. Alright. Asingangena ke brother kwi revelation yanamuhla. Yanamuhla. Okay, ngifuna ukuyenza ngilungise something. Indaba ziningi, abantu baphuma from Good Friday. Yeah, baphuma from Good Friday bebayo celebrate and they are not aware ukuthi bebayothuka uNkulunkulu. Bebayomthuka ngoba uma aloku abakhuza ukuthi this thing is not for me, my own is Passover, not Easter, not Good Friday. The one for the Lord, the one for the children of Israel is Passover, celebrated on January. Celebrated on January 14, according to the Bible. And i-Passover le, abantwana bakaNkulunkulu, the Israelite, they celebrated Passover because they remembered ngalesikhathi baphuma from Egypt, ukuthi uNkulunkulu wabakhipha from Egypt. So wabatshela mabafika eKanana ukuthi every time anikhumbula la niphuma khona, do this and this. Wabanikeza imithetho ukuthi how to celebrate i-Passover. So this one is not a Passover, akusiyipaseka le. This one is a Good Friday and this one is a Easter. Ibizwa Easter, ibizwa Good Friday. Babiza bathi good, bayibiza good, but ngalesikhathi leso bona bebabulala uJesu. uJesu. uNkulunkulu bambulala. So mabaqeda bathi is good. Why basho kanjalo? Bajabule ukuthi ya, sambulala lo aze emhlabeni, azele kuzofela abantu, sambulala thina. So that's why on that day, on that Good Friday, bona emkhathini baphuza igazi labantu abashone on the accident nabantu abadubulilwe on that month before the day of Good Friday, abantu abadubulwa estradini, abantu abagwazana ngemese. Igazi lelo liyacollectwa. Uma ubona umuntu estradini aphuma igazi, bamlimazile, thina sibona igazi, kanti no, kunedimoni, linamadimoni amaningi, kune-general yamadimoni and inamadimoni amaningi agcwele the whole world. This one is a general, it's a fallen angels. Then unamadimoni wakhe awathume the whole world. Anywhere la kuphuma, la kuvela accident, makuphuma igazi, amadimoni, according to these fallen angels, bacollecta igazi. Ma once ubona umuntu aphuma igazi anywhere, you must know ukuthi kunedimoni eselizwile ukuthi igazi lizophuma, then liyafika fast lizocollecta imbijana le yegazi, liyacollecta, liyabekwa, liphuzwa on Good Friday. Abantu mabaphuza utshwala ba-celebrate, ama-devil worshipper nama-satanist nama-demon baphuza leli gazi on Good Friday. Bona mabahlangane, bahlangene la, bajabulile ukuthi ya, sambulala lo. You see that? So ke bayajabule, baphuza igazi. So kunabazalwane nabanye amaKristu nawo bayahlangana on Good Friday, bathi bayo-celebrate. So kuyavela into eziningi. That's why ngikhulumile before ngathi uJesu uthi uma umuntu umntwana wakhe abulewe kabuhlungu, next year mawukhumbule date leyo, angithi uzokhala ngoba umntwana wakho wabulawa, awuye uyocelebrate, awuhlabi imvu, awubiza abantu wozani sizocula. Masukeni from Natala to Eastern Cape, niyakuphi? Siya eMoria, kune big branch yabo abanye abaKristu, bayohlangana la ba celebrate. Kanti no, uJesu uthi yena wafa on Good Friday. Usho kanjani? Not on Good Friday, wafa on Friday. Makabulalwa, it was on Friday, but uthi the whole world njengamanje abayazi idate ukuthi wafa nini. So these fallen angels yibo abayenza ikhalenda, batshintsha idate this month ngo-April, next month ngo-March batshintsha enye futhi idate. I-Good Friday ziyatshintsha. So uJesu uthi bazibekela zona because abayazi idate yami emhlabeni. Labantu ama-fallen angels abeka ayenza ikhalenda yibo aba selecta Ama-date. Ama-holidays like ukuthi izoba on this day. So ke abayazi i-date exactly. That's why ngo-March babeka le date, ngo-April babeka le date, ngoba they don't know which day uJesu wafa, the date exactly. So uJesu uthi akafanga ngo-March, akafanga ngo-April. 'Cause And ama-date akho ilanga ayashintsha. abalazi. They don't know the month, they don't know the day. Bayazi ukuthi wafa, it was on Friday, the day after. So ukuthi date ihamba kanjani, uyifihlela abantu bamanje. Abantu abayaziyo bashone kudala in Israel. Laba manje abayazi idate, akunamuntu oyaziyo. That's why ama fallen angels ababhayizisa atshintsha ama-date. So batshintsha ama-date ngoba akusinto yabo. So mina I was born 7 July, so that is 0707 because July is 7, 7 months, and my day is 7. Seven. So my ID says 0707, you see, 7 July. It cannot change, angithi kanda? Yes. So le yakaJesu abayazi. So that's why bayitshintsha, bathi ngeyi-19 this month. This month it was 18 April, angithi? Aha, last time it was March. Bayabeka enye date ngoba they don't know exactly, because that is the secret of the Lord alone. Then ke bahambile abantu bayo-celebrate, ama-devil namademon a-celebrate nabo, angena aphuma kulamabandla la bahlangene khona, especially ebusuku. Mabahlangene ebusuku abantu emabandleni, bathi bayalindela into e-dangerous. Uma bahlangene, kunamagama ayi-7 abawaquotayo in the Bible mabahlangene, maba-celebrate Good Friday laba Christ, and then basho kunalabathi "Eloi, Eloi", baquota lezi zinto lezo. So mabafika lapho, uJesu uthi bayamhleka. Aha, uthi bayamhleka, just like uma umuntu akhala, bamshaya, bamshaya lokakhala. Abangani bakhe mabathi, "Hey wena, izolo bothi yi oh," angithi uzokwata lo muntu ngoba baphinda lento le. Uyamlingisela leya bese Ene yena bekakhala shaba, yabo. So uJesu athi uma balokhu bathi "Eloi, Eloi", baquota lawo ma akhuluma isiphambanweni, bahlekisa ngaye. So ke wathi sikhuza abazalwane ukuthi yena wafela abantu on Friday. Abafundisi bangashumayela anytime, bafundise ibandla ukuthi uJesu wafela abantu and the reason was this, ukuthi nina nisindiswe, because nina beningeke ningene ezulwini. That's why azile azofela abantu. Abafundisi bapha ukuthi bafundise ibandla ukuthi the reason uJesu afela abantu was this, ukuthi wena usindiswe uma ukholwa kuye, so that igazi eliphume kuye here on the side lizokhona ukugeza, lokuwasha, ube clean, izono zakho zisulu. So that's why he had to come and die for people. That's why people must be saved. Ubathenge ngegazi lakhe. So that is the reason. So uJesu uthi abantu bangashumayezwa every week or every month, bangameli ilanga la kuthiwa it's a Good Friday bazofundiswa. Athi, "Ah, bafundiseni every time." Bayazi ukuthi uJesu ufela abantu. Anytime anifuna ukubafundisa, bafundiseni. And then futhi ngithe mawufika kaShembe, uthi uyabheka, bathi today is Good Friday, bahlangene, bathi nabo baya celebrate the Good Friday, bahlangene. Mawubabuza ukuthi nisindisile la kaShembe, ha, abasindiswanga, basonta nje. Wababuza ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, bathi no, uShembe uyinkosi. Okay, manje why nihlangana ngo Good Friday? Ngoba abaKristu bathi bahlangana bakhumbula ukufa kaJesu. Nina kaShembe you don't agree, awuvumi ukuthi uJesu uyinkosi, kodwa nihlangene. Roman Catholic bahlangene nabo ukuthi uJesu uyinkosi yini, bathi hayi, uMaria lana, siworship Maria. Uyahamba uya eZCC, nisindisile la? Do you welcome the Lord Jesus? Do you make sinners prayer? They don't do that, but bahlangene the whole world. Kodwa so mawufunda the Bible in the book of Exodus chapter 12, ithi uNkulunkulu utshela abantwana bakaIsrael ukuthi maba celebrate iPassover, ayi-celebrate noma ubani, i-celebrate abantwana bakaNkulunkulu, not foreigners, not other churches, only the Israelites, abantwana bakaNkulunkulu abaphume kuphi?. e-Egypt. So sinamabandla abakholi ukuthi uJesu uyinkosi, but when it's a Good Friday bayahlangana, but uJesu wabafela. But uma ufika ebandleni labo abasindisi, abavumi ukuthi uJesu, abaphakamisi nezandla, but siyakholwa uJesu uyinkosi, we accept him as the Lord and Savior. They don't do that. But on Good Friday bayahlangana, bathi bakhumbula ukufa kaJesu. That's why uJesu athi they don't understand what they are doing, because even Passover was not celebrated by anyone. Even the foreigners kade bahlala e-Israel, the foreigners bebangavumelwanga ukucelebrate. Ibe celebrate only by the Israelites, the children of the Lord who come from Egypt. So ke kunamakhanda ayi-2 last week ahlezi phambi kwami. Angithi uNkulunkulu nginikeze le channel le yini podcast. Chris Network. Chris Network, ukuthi ngibe la. So ngoba unginikile ithuba ukuthi ngibe la, imessage yakhe izohamba iye kubantwana bakhe. That's why I always come here. That's why he always give me vision. That's why he always speaks and I hear the Lord. So kunabantu abaningi abathi, ha, uEnigma yena uhlala ezwa uNkulunkulu. Hey, uEnigma hayi mina. UEnigma lo ongaphakathi kimi uye alalela uNkulunkulu, uye amzwayo, then ke kusebenziswa umlomo wami. True. All right. So ke uNkulunkulu ukhuluma noEnigma lo ongaphakathi, uEnigma uye akhulumayo indaba zasezulwini and uye azizwayo. So kunamakhanda ayi2 ahlala phambi kwami, amakhanda, head. Abo baba bayi2, uyabona ukuthi lo baba, but it's only a head. Yeah, akunamzimba. Yes. And so angibazi labo baba ukuthi aboba. So bayasondela. Mabasondela awuboni ukuthi aboba. Namakhanda lokho ayasondela, bro. Yangithi spiritual. Uyaboniswa wena like a TV. So amakhanda la makasondela, these two heads, awuyazi ukuthi abobani. Immediately kuza ikepisi, ithi tsk, ikepisi ibhalwe ZCC, then ine star. Yebani. Kuze enye futhi ikepisi ingene kule khanda elinye, kuvele kubhalwe ZCC. Kule another cap kubhalwa ZCC, then kuvela a dove. So uyabona ukuthi, oh, ijuba lase ZCC, istar sase ZCC. Then kuvela umzimba ke, kuvela imizimba le A2 igcoke isuit ezigreen zase ZCC. Angithi bekuwa amakhanda. UNkulunkulu uyenza anything afuna ukuyenza ukubonisa wena ukuthi go and tell them. So kalapho sekuvela umzimba lo uvela just like umuntu makadraw, adraw. Ngathi yavela, yeah. So kuvela the shoulder slow kahle, isuit egreen nalo isuit egreen. Kusuka lapho omunye uya le, omunye uya le, bayahlukana. Baphambana, bro. Angithi bebame bayi-two. So omunye uthatha indlela yakhe, omunye uthatha indlela yakhe, Bayahlukana. omunye uya le, omunye uya le. So uJesu athi, "These men are my enemies. These men are my enemies. They sacrificed a lot. They sacrificed a lot, babulala abantu abaningi. These men are my enemies." Makaqeda athi, "Khuluma, ungastop, ungabasabi lapha." That's why ngiyakhuluma and abantu bayangizwa, but abaphumi e-ZCC. But I like because only few bayaphuma, bangifonela abaphumayo, whether it's a 4 or 17 or 7, those few are chosen. That's why they will come out, ngoba banendlebe yomoya ezwayo ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma. Then ke uJesu athi, ivoice yakhe ithi, "These men are my enemies. They sacrificed a lot. They sacrificed a lot." A lot. So ke uyasho ke athi, "Ngizobashaya the very same way ngishaye ubaba wabo ngakhona." Angithi laba banobaba aqale ibandla leli, so uthi uzobashaya the very same way ashaye ubaba wabo. So angiyazi ukuthi ushaye ubaba wabo kanjani, wayebo. So uthi ke uzobashaya nabo, kusho ukuthi Ngale ndlela uphela- ashaye ngayo ubaba wabo, uzobashaya nabo kanjani. Yeah, so ukuthi uzobashaya lapha emhlabeni, uyobashaya ngale la bamukisa khona ngasemgodini, but uthi uzobashaya the very same way ashaye ubaba wabo. Siyazwana ke. Then ke kunomunye umama ongifonele last week, wathi kimi, "Brother, last time ukhulume ngesonto lika ZCC." Athi, "Hey brother, one day bengithandaza." Uthi yena bekathandaza. Uthi as she was praying, knelt down praying, athi ivoice yeza kuye, yathi kuye, "Nina lapha emhlabeni niyalala, anithandazi. Nithanda ukulala nina bazalwane, anithandazi." Le kalhanyana abantwana bami bayaphela, bayabulawa, and nina bazalwane anithandazi, abantwana bami bayabulawa le kalhanyana, kugcwele igazi, and nina bazalwane anithandazi. Uthi uthola imessage lo mama, so ungifonele angitshela kanjalo. So ke ubufakazi balo mama, angikhiphi igama lakhe, akasonti lapho, ungitshele njengefone, kanti mina sengithole imessage, sengibona amakhanda, ngabona imizimba, omunye aya le, omunye aya le, omunye makaya le, omunye aya le. This shows that omunye unebandla lakhe, nalo unebandla lakhe, but basebenzisa ZCC, but the other one is Dove, the other one is Star. So my question kubantu bonke abalalela ukuthi na uma uNkulunkulu athi labo baba bayi-two are his enemies, what about abantu abasonta lapho? Ngoba uJesu uthi, "These two men are my enemies. They sacrificed a lot. They are the enemies of the Lord Jesus." So ibandla elisonta lapho lisenkingeni ngoba the leaders are the enemies of the Lord Jesus. So if the leader are the enemy kuNkulunkulu, kusho ukuthi baya esihogweni mabasuka la, these two leaders. Now the question is, what about ibandla leli? I don't know whether there are 2 million or 3 million abantu basontela, I don't know. So ke uNkulunkulu uyokwata because ufela abantu abaningi, and kunabafundisi bamanga nabaprofeti bamanga, and banebandla, banamabandla amakhulu ngamanga wabo ukudisipa. So uNkulunkulu uthi, "These are my enemies." So ngibuza ibandla lapho, abantu abasonta lapho, ukuthi uma uJesu athi, "These two men are my enemies," ngibuza abantu manje abasonta lapho ukuthi nicabanga ukuthi nina manisuke emhlabeni niya kuphi? Ish. Ezulwini or esihogweni? Ngoba la nisonta khona uJesu athi your leaders are his enemies. So the choice is yours. According to me, kuthi ngidlulise imessage without fear. That's why I say nobody's fault but yours. Yours, because uzwile. Right, then ke kunomunye ubrother ushone 2022, but manje indaba yakhe ilethwa kimi khona manje. Ubrother lo bengihlala naye, angeke ngimention igama lakhe ngoba akasaphini. Bengihlala naye, ngihlala ngapha, yena ohlala ngasemuva ngapha ejardini ye-1. So ke bengihlezi ngiyi-1 naye ahlezi ayi-1 ngaserumini yakhe yabo. Then ivoice yathi mbize, ngambiza, ngithi, "Hey, woza." Uyangihlonipha, ngimshiye nge-6 years. Kodwa sibade siyithusane ngana. Waphuma kwerumini yakhe, weza ngapha emini, ngathi kuye, "Hey baba, uJesu athi usindiswe, sindiswa, be born again, phuma lapha eZCC, usonto eZCC lo brother." So ke ubrother athi, "Hayi brother," ukhuluma naye, ungibiza ngegama, athi, "No, mina ngi-right lapho, ngi-right." Ngithi, "Ya, but uJesu njengoba ngikubiza athi ngikutshele ukuthi usindiswe." Yena makaphendula athi, "No, ngi-right la ngisonta khona." That was during the week, that was during the week. Mangimtshela ukuthi uJesu uthi asindiswe, yena athi, "Ya, uright eZCC." Ushone nini? 2022. So indaba le ilethwa manje uma ngiboniswa indaba zase-ZCC ngalawo makhanda ayi-2. So naye indaba yakhe iyalethwa. So ngiyakhumbula ngamtshela ngathi uJesu athi usindiswe, yena athi, "No, uright eZCC." That was during the week. Sunday ekuseni mina bengigada somewhere, bengigada ngi-security. So mangifika ekuseni, yena uyaphuma uya ku-P job yakhe. Mase ngingenile, uyezwa ukuthi, oh, ubrother khona ngapha. So yena makaphuma ngale yakhiya, ungibiza ngegama, athi, "Hey." Then ubiza igama lami, athi, "Sharp, ngizokubona mangibuya, sengiyaphuma nami." Ngithi, "Okay." Then uyahamba, then wahamba. Ekuseni mangifika, yena waphuma. Sonta kuphi? SSS. ZCC. Athi uza ngibona nini late makabuye. Ngimtshele nini ukuthi kuthi wasindiswe? Ngimtshele during the week ukuthi During the week. Ukuthi wasindiswe, yena athi uright eZCC, no problem, izinto zihamba kahle. Kusho ukuthi akafuni ukusindiswa. Wahamba ekuseni waya ku P job. Mina ebusuku ngiyahamba ngiya la ngigada khona. Mangihamba ngiya la ngigada khona, yena uzobuya ebusuku, angithi aze ekhaya, mina ngiya la ngigada khona, yena uzochayisa aze ekhaya. Now ngithola i-call ebusuku, bangifone bathi, "Hey, ushonile." Ne akaguli lo muntu. Yebo. Ngimtshele during the week ukuthi kuthiwa usindiswe wena, yena athi, "No, I'm right eZCC." Kanti ngimtshela during the week, Sunday uyahamba, akaguli lo muntu, akaguli. And ekuseni uthe, "Sharp, uzakubona late." Then wahamba, kanti angeke asangiboni, angeke asabuya. So ngiboniswa manje ukuthi makafika le gate, kwavela mina azange ngimbuze ukuthi ngithini kuba. So mangiboniswa mina, mangilele, ngiboniswa ngimtshela the very same thing, ngimtshele ukuthi kuthiwa usindiswe, yena athi right. So mangiboniswa manje le ndaba lokuthi, oh, mina ngikhuluma na egate, the angel azikhulumi na, kulethwa mina ngimtshela ukuthi asindiswe, kulethwa mina spiritual, ngimtshela the very same story, kuthiwa usindiswe. And kule video le ngimtshela the same story, kuthiwa usindiswe, naye uyaphendula, "Hayi brother, ngi-right la ngikhona eZCC." So i-judgment yakhe iphelele kanjalo. Ingilosi azikhulumanga naye, uJesu akakhulumanga naye, bekasegeyitini, kulethwe mina spiritual. Kusho ukuthi ngesikhathi afike, makaqeda ukushona, for his judgment there by the gate, kulethwe mina. But mina ngiboniswa manje ukuthi kwalethwa mina ngizomkhumbuza ukuthi kuthi usindiswe, yena athi right. So ke that means uyabonisa ukuthi angeke ungene la ngoba unikezwe a chance during the week ukuthi usindiswe, because ezulwini, James, they know ukuthi umuntu uzofa nini. Thina, mina nawe, asiyazi ukuthi sizofa nini. Asazi. So uma ugogo wangase next door athi, "Hey sibani bani, awufuni ukuya esontweni nami today?" Sometimes ufuna ukuthi ucabange ukuthi, "Hey gogo, wazini, ake siye." Because umuntu avela Ungathi, kusukela. "Hangi right, what." You must know ukuthi ugogo uya esontweni for 7 years, aloku esontweni, aloku athi, "Hayi Chris," but today uthi, "Chris, awufuni ukuya nami?" Ifuna ukuthi iclick ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu uyangibiza. Ithi ngirespond. So ke i-judgment yakhe ibe kanjalo. So ke ngifuna ukutshela abantu base ZCC ukuthi akunamuntu azongena ezulwini, kodwa lapha emhlabeni bekabeka istar la or abeka ijuba la, that badge, ngoba uSatan is a copycat. uNkulu uJesu, uma usindiswa, ubeka igama lakhe la. Nganitshela last day, uyabhala God and Jesus, uyibhala la ngegazi lakhe. But ama dealership mababona, babona i-light, abakhona ukubona igama lika Jesu ngoba liyabachisa. So babona kuyi-light and nayo abakhona Liyabachopha. So ke uSathane wayebona that light is like a star, so wayenza i-star, wayinikeza loya walapha eZCC, seZCC, wasithatha le star, wasibeka abantu la. So ngoba sibabeka istar la, uJesu akakhona ukubeka istar sakhe la ngoba sebanikiwe istar lapha ebandleni. Kanti in the Bible it is written that do not even worship the star. Anything that has a star, uNkulunkulu akayifuni emzimbeni yabantwana bakhe, anything which is a star. Is a star, yeah. So laphaya, that's why uJesu athi, "You have sacrificed a lot, wena ZCC." Uma athi you have sacrificed a lot, kunabantu abashonile abaningi lapho. uJesu uthi kugcwele igazi. Nalaba abangakashoni basaphila, as long bagcwele esontweni bayoworship, uJesu yena sekababona bashonile. That's why athi, "You have sacrificed a lot." That means labantu abalapho bafile spiritual. That's why uJesu akhulume kaningi athi, "Phumani kulamabandla." Amen. Amen. So ke amalanga umaluka ahamba, ngaboniswa mangilele indlu. Izindlu lezi zime ngeline, kodwa ifence yalezi zindlu, amabonde ayenziwe ngemali. Awu. Ama-coin, yeah. Yindlu, but amabonde ayenziwe Ayenziwe ngemali. ngecoin, imali. La ama ama 5 rand, 2 rand, yeah, bro. Ayenze ifence kule ndlu. Cabanga indlu iyenziwe ibonde ngama-coin. Ngama-coin. Then ke ivoice yenkulu yathi, "Lana izindlu zabantu abasebenzela ugovernment, abatshontsha imali kugovernment." So ke uNkulunkulu uyakubonisa ukuthi the way banemali ngakhona eningi ebayitshontshayo, bakhona ukuyenza ifence, kanti abayenzanga ifence, but it's only in the spiritual world. Angithi uNkulunkulu ukubonisa into ngendlela yakhe. Then I explain ukuthi lokhu kusho ukuthini. Uthi njengoba ubona ifence iyenziwe ngecoin, ngemali, cabanga kusuka phansi imali ngecoin yenza ijalini, uyakubonisa ukuthi imali iningi la. Abantu abasebenzela ugovernment abatshontsha imali. So uJesu wathi sibatshele ukuthi le mali le bayitshontsha in secret izobajaja, ngoba yena akalala kawuzile, ubonile. So anybody who's serving the government, if you want to go to heaven, repent. Only 3 minutes left. Next. And bazokutshela ezulwini bathi, "Haven't you heard? Haven't you heard from Enigma that 3 minutes left and nobody's fault and it shall be called next?" Next. So ke abantu abasebenza egovernment, anything eniyenzayo, uJesu akalali akawozeli. Even his angel. Mina mangifunda iBhayibheli, iBhayibheli ithi uJesu akalali akawozeli. Ne? Bengicabanga ukuthi uye ayiwa, kanti nengilosi azilala ziwozeli. Yes, the angel, because they are heavenly beings. Bahlala lapha. That's why the angels abanazo izinto. Bajabule silonke basezulwini, bajabule ngoba kulaba bahlala khona. Ngasho last time ukuthi izindlu ezulwini, they are only houses for bani? For abazalwane basuke emhlabeni. Yibo abanikezwe izindlu, hayi the angels. UJesu ufela abantu, akafelanga ingilosi. So that's why thina lapha emhlabeni besihlala ngasendlini. That's why mawufika ezulwini bakunikeza indlu. So ingilosi bona bajwayele ukuhlala ezulwini, baya le nale, abalali, abakhathali. That's why kubo ku right for bona. Thina ku right for thina lapha emhlabeni ukuhlala kuphi? Ngasendlini, angithi kanti. Njengamanje uhlezi esitulweni nganda, uhlezi kamnandi. So mawufika ezulwini awujwayelanga ukuphila njengengilosi. Ujwayele isitulo. So ezulwini uzoba nayo isitulo, isofa yakho uzoba nayo, uzoba nebed yakho, ngoba thina singabantu. Besiphila njengabantu. Ingilosi siphila njengengilosi. Njengengilosi ezidalelwe lokho ukuphila njengengilosi. Remember I said uJesu ungichazele ukuthi the angels were created ngamatshe. That's why ba strong, baphila forever. Oh brother. Thina sidalwe ngani? Ngomhlabathi. That's why siyafa. Ama-angel ayekhandwe ngamatshe, brother. Eh? Ama-angel akhandwa ngamatshe. But mababhekile bakahle, ngathi iglazi, ngathi umuntu, batshintsha. Awu. Ngathi iglazi, batshintsha bona the way. Kodwa abantu uma babhekile i-structure umuntu. But sometimes ngathi iglazi, ngathi yini, bane glory bakhanya. And Glory is i-glory too yabo much, iyaphuma. So ke uma kuthiwa bayenzwe ngamatshe, kusho ukuthi bona baphila forever. Ngithi itshe liya last. Umhlabathi singathela umhlabathi senze intaba engaka. But Imvula iyaphela. mayina Iyaphela. Izowisa umhlabathi lo, nabantu bawunyathela uya phansi. Next week or next month sekuflat la. So itshe lona njenga la esokuthi la ngaphandle kunelitshe elikhulu, ngilibone la elikhulu ngaphandle. Mangibuya after 10 years Lizobe lisekhona. lizabe seliphelile. Lizabe likhona. Angels lives forever. uJesu uthi Eyi, webeka bayenzwe kamnandi, ngamatshe. brother. Hey. Amen. Amen. So ke kunomunye ubhuti, I don't know, it seems like use Free State. He called me last week. Wathi kimi, "Brother, I have a testimony and I have to give it to you." Athi, "Brother, uhlala ukhuluma nge-rapture nokuthi kusele 3 minutes." Athi, "Mina ngisindisile, kodwa ngibone abantu baya phezulu bathathwa nge-rapture." Uthi yena ubone asele. Ubrother ubone yena asele. Asele. Ivoice ifuna amanzi. Ngithi Ivoice ifuna amanzi, bazalwane ekhaya. Ubrother uthi ubone yena asele, abantu baphakama baya phezulu. So uthi, "Brother, ini mabantu mabaya phezulu mina ngiyasala." Athi, "Ngazibuza ukuthi ngisala kanjani, ngoba I know ukuthi phezulu kuzoya abazalwane. Nami ngumzalwane kodwa ngiyasala." Athi i-answer mayiza kuye ukuthi usele kanjani. Athi lapha ephupheni makalele abona yena avuka embhedeni. It's a dream. He's still on the dream, but ubona avuka. Athi makasusa ingubo uthola ukuthi bekalele agcoke tracksuit. So athi makavuka asusa ingubo uvele tracksuit le alele ngayo. Kodwa in the dream ingathi akagcokanga. Athi ugcoke i-tracksuit ne, kodwa wavuka wagcoka kahle. That means in the dream bekabonisa ukuthi lento le ulala uyigcokile, in the spirit world awugcokanga. I-tracksuit into ifuna khona. That's why ngimbuzile ukuthi ibhalweni Adidas or ibhalwe ba, angikhumbuli, angichazele ukuthi ibhalweni. Because nami ngidlala Ngifuna uku-understand. tracksuit. Nami ngine tracksuit kodwa ayinagama. Angithi kunama tracksuit anama label. Uma uNkulunkulu athi akafuni Nike, kune tracksuit ebhalwe Nike. Kune tracksuit ebhalwe Adidas, angithi? Zibhalwa amagama. Kunama tracksuit amanye acheap akanagama. I-plain nje imnyama, i-plain i-green, i-plain imhlophe. You see that? So uthi wabonisa ukuthi tracksuit wena ulele ugcoke tracksuit awugqokanga. Athi makavuka in a dream ugqoke tracksuit yakhe ne, but athi ubone agqoka, athi in the dream wabona ukuthi khona ngigqoka manje, mangigqoka lezi i-tracksuit le bengingagqokanga, that's why Usegqokani manje maseyibona segqoka? Ugqoke impahla zakhe. Oh. Njengoba avuka uthi makasamangele ukuthi ngigqoke i-tracksuit kodwa ngigqoka impahla ezinye, and mangigqoka impahla kukhona manje ngigqoka Ngifile ngathi ngigqokile. Ukuthi ngigqokile manje. Athi uyabona in the dream kusho ukuthi angigqokanga with i-tracksuit, that's why ngisele. Athi immediately kwavela i-picture phambi kwakhe, inecto. Do you know that? Yini bro? Inecto edaya inwele. Oh. Athi kwavela i-inecto phambi kwakhe, kwavela i-inecto, kwathiwa usele because udaya inwele. See that? And ngakhuluma ukuthi abantu bangadayi inwele zabo, uNkulunkulu Noma ngaba ngodaya omnyama, brother, kuyafana. Because inwele zakho zimnyama khona manje, angithi? Sengishela ukuthi uthi angithi masikhonto kunye sifaka bona udaya omnyama ukuthi zibe strong, like ngiyidaye ngiyifake bangipende la. Angithi mina kokunye abantu bebenokungipenda esimongweni. Tuthi bangipende konke nala. Abo manje ngisapenda. Iqala bengipenda intshebe bemnyama konke. Manje ke bheka ke, mina I am 54, ngiyenza 54 this year. Ngithe which month? 7? 7 July. 07 07, right. Inwele zami zimhlophe ne, zi-grey. Zenze ubani ukuthi zibe grey? uNkulunkulu uthi uye imisebenzi yakhe, uye atshintsha inwele uma umuntu akhule. Uthi uma umuntu asesemusha, the skin is fresh and smooth, kodwa uma ukhula iskin sakho siya shrink. Uthi umsebenzi wakhe. So uma ayenza umsebenzi wakhe, weya ungayi ku-surgery ukuthi bayoku-ayina. Oh, lo sebeyaqondisa. Uye ayenza ukuthi abantu babone ukuthi lo uyakhula manje, uyaguga. So ukuthi umsebenzi wakhe ukuthi ayenze ukuthi ushrinke, uswaba. So abantu baya ku-surgery bayoba ayina babe smooth. So uthi baphikisana naye, so uthi So brother, baphikisana naye. La uthatha umuntu ngoba kokanje ube usefaka izinqa, bahambile bawumhlinza bamfaka izinqa. Then manje usiyayinikela enkosini. Lo muntu singayiphela sakhona ukukhipha izinqa. Uzokwenza kanjani kuse? uJesu ukhuluma into eyi-one, uthi as long bayenze izinto and manje bathola isample, bayarepent, uzobaxolela. Athi grace and opportunity Hayi phela manje only in this world. Ayini mangicanga nogogo Sikhotheni ukuthi vele unezinqa ezintsha manje. Akusizo. Eh? Wakhipha izinqa wafaka ezinye. Awuzazi? Hayi, ukuthi wenzile yomkhaba. Kuyahlukana. Akuhambi konke. I think Angithi bakhipha la emuva ungathi khona bakhipha la bakufake ngapha. Hayi, nami angazi le. Nami angazi kahle ukuthi bazenza kanjani lezi zinto, kodwa nje wabuye eseme kahle ngathi unopopi. Therefore umuntu udalwe ubani? uNkulunkulu. uNkulunkulu umdale, so ufuna ukumthola aso. Umdale aso, ufuna ukumthola aso. Kodwa sengisho ukuthi uma isekwenzile kanjalo bese ya repent. Maka repenta, lezi zinto le azenzile zisala kulo mzimba, lo umzimba lo wasezulwini uba clean, uba holy, ngoba sekaxolisile. Njengamathi sengaxolisa amathathu angisawenzi. Asuka kulo mzimba. So abantu bengalokhu bethi tattoo tattoo. Ungena kulo lo mzimba, eh. Iphi igama lakho likhona ezulwini, then uyangena, angeke basakubuze ngama-tattoo ngoba urepentile. Ngirepentile, angisawenzi, ya. Inkinga iza kumzalwane osindisiwe, afunda iBhayibheli, azwa iqiniso ukuthi do not tattoo, ayizwe ivesi le. Kodwa But mawuthi uyabheka next year seka or next month sekahamba, but uyifundile ivesi le, then iBhayibheli ithi uzobuzwa ngalento ewuyizwile. Angithi uzwile, ufundile, and mawufunda you are quiet, ngithi uyafunda, but in the spirit lento oyifundayo iyangena ngendlela. So uzobuzwa ngalento le uyifundile ukuthi wangithi usindisi, you knew the truth. By the way, the Bible say you will be saved and you shall know the truth and the truth shall set you free. Free. So now that you know the truth and it has set you free, why did you go and do this? Because you knew the truth. Ufundile ivesi le ethi don't tattoo or do not do this. So wena waya wayoyenza. Ithi iBhayibheli masifunda ithi much will be required. To whom much is given. That means wena otshelile uzobuzwa ngalento ebuyitshelile, ebifundisiwe esikolweni, ngoba omunye sizathi lo akayanga esikolweni, akayazi le ndaba, kodwa lo ufundisiwe esikolweni ukuthi angayenzeka. So lo ufundisile kubo, lo omunye lo, it's a street kid ne, uhlala ukhulela estradini, kodwa uyathukana, uyatshontsha ne. Because uyatshontsha naye uzoya esihogweni, angeke athi mina bengazi ukuthi kutshontsha, anginabazali abamfundisayo, yabo, because anybody atshontsha, ayenza into wrong, kunomoya ngaphakathi umkhuzayo. Angithi wabo? Ukuthi i-wrong. Umoya wakaNkulunkulu uyamkhuza. So ke much will be required to whom much is given. Lo wena okhuzwayo uKristu, uyakhuzwa, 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 then ke if awulaleli uzobuzwa ngalento lekade ukhuzwa ngayo, angithi ukhuziwe. Yeah, so ke all right, so ke kwavela ini, bazalwane? Kwavela Inecto. Inetho. Inecto. Kusho ukuthi ya, kusho wayidayile. So ngiyambuza ngithi, wena brother, makuvela inecto, why kuvela inecto? Uthi bekadaya inwele. So ke ngifuna ukukhumbuza abazalwane ukuthi nginitshelile last year 2024 ngila no brother Chris ukuthi bengidaya inwele mina nosisi wami. uJesu athi, why udaya inwele? Ngoba wuye atshintsha ikhala yenwele, azenze ukuthi zibe grey, umsebenzi wakhe. Why thina sidaya? Then ke angisadaya inwele, angisadaya inwele, and ngayiletha indaba le ukuthi abazalwane bayithole, bayizwile abazalwane, abasadaya inwele. Kodwa laba abadayayo inwele zabo, it is because they love the world, and iBible ithi when you love the world, you become the enemy to the Lord, because when he warns you or rebuke you, you become stubborn, ngoba uNkulunkulu uyakukhuza kule nto and wena uyayithanda, then you become the enemy, ngoba ukukhuzela lento wena uthi, mina ngiyayithanda." Ngoba ngiyakhumbula kunomunye usisi uke wangithumela imessage athi, "Brother, manje sigqebhezana, what?" Ngithi uNkulunkulu akasifuni kumzalwane. Athi, "Hayi, mina ngiyasithanda, sengizasikhulumela." Hawu, athi uzasikhulumela makafika le. So i-question yami kanti ukuthi uke wakhuluma no-president wena wala e-South Africa? Uke wakhuluma naye? Uke wathi, "President, ngifuna ukuchaza something"? Unama-bodyguard and ubusy, uhamba ngeplane, uyalena. Wena ufuna ukuyochaza. UMandela bekakhona. Hey. UMandela bekakhona emhlabeni, angikhumbuli ngimbona la duze nami, andlula la ngasesitolo or anywhere, angithi wabo. So uma athi yena uzasikhulumela kuJesu, uzohlangana kuphi na? Ngoba una 200 million yama angels lapha ezulwini abazodila nawe egate. Those are the angels before ohlangana ne King of the Kings, ngoba King of the Kings uhlangana nabazalwane who are righteous and holy, not any Christian. Amen ke. Amen. So usale because of inecto. Inecto. Beka die, Yeah, kodwa ngiyabona. unenhlanhla because he is still alive. Iwoniwe, ngitholile phela. So ubonisiwe ukuthi i-rapture uzosala uma lokhu udaya inwele. Stop doing this, stop dyeing your hair, repent and live a holy life, right? Because the Bible in the book of Ecclesiastes ithi you don't belong to you, you belong to God. Ungathi, "Hayi, yimi lo." Bathi, "Hey, ungahambi ebusuku zapho," uthi, "Hayi, angeke, akunomuntu uzongibulala," what. No, you don't belong to you, you belong to God. That's why uma uhlezi la, Grace, awuyazi ukuthi kwenzakalani kwakho and awuyazi ukuthi ebusuku ngo-7 kuzoyenzakalani. Uyawazi. You know nothing, only God knows. Wena anything is kept secret. What you need to do, be obedience, right? So kunenye ivesi ebhaliwe in the Bible ethi uJesu makafika ngesikhathi se-rapture, uma abantu balele bayi-two, uzothatha ayi-one, ashiye omunye. So it is written eBhayibhelini ukuthi uzothatha omunye, ashiye athathe omunye. If uChris umngani wami, isikhathi sokufa masifika, angeke sife ngesikhathi esiwa, ngithi mina nawe, omunye uzohamba kuqala. That's why ukuthi uzothathwa omunye, usale ashiye. omunye. Nange-rapture, i-rapture mayifika kuzothathwa lo because igama lakhe likhona in the book of life. Kuzothathwa ubaba lo, kushiwe umama, because umama bekuyisangoma mhlawumbe, ubaba bekasonta, athanda uNkulunkulu, but ke umfazi wakhe, but umfazi isangoma mhlawumbe, ubaba umzalwane. Then ke uJesu makafika nge-rapture uthatha owakhe, usishiya lo munye. Isangoma siyasala empilweni. Yes, because your name is not written, your name I cannot find. Then ke uJesu uyangibonisa ukuthi ivesi leyo why ikhona in the Bible. Ungibonisa omunye usisi umlungu. Usisi uhamba no ne, it's like a husband. Bahamba bayi-two estradini. Mabahamba akambambanga ubhuti lo, uhamba free ngapho usisi lo, bahamba bayi-two kodwa akambambanga isandla. But uyabona, these are the couple. So uJesu uyangibonisa ukuthi ivesi le isokuthini mayithi kuzothathwa one kusale one. Ubhuti makahamba nosisi bahamba, immediately kuvela idemon lomfazi. Idemon lomfazi, it's a woman. Livela spiritual, lithi ngespeed, libamba isandla salo bhuti lo, bahamba njenge-couple. But lo bhuti akaboni ukuthi kunento embambile. So immediate mawuthi uyabheka, kuvela ingilozi libamba lo munye lo usisi lo, ingilozi libamba lo sisi lo. Hey bani, lo muntu lo uhamba nomfazi wakhe mstana, but ababambangana ngezandla, babambana aba Ababamba nangezandla. Ngezandla, yes. So kuvela idemon libamba lo munye, kuvele the angel ebamba lo. So ke uJesu uyachaza ukuthi ivesi le iyasebenza la because kunabantu abashadile bayi-two, omunye usindisiwe, omunye akasindiswanga. Uthola ukuthi ngasendlini umfazi utshela ubaba, "Baba, awufuni ukusindiswa wena usebenzela uJesu na? Awufuni ukuya ezihokweni?" Ulukathi, "Ah, ngizayibona ngesikhathi esi-right." So ke umfazi wakhe, so njengoba umfazi wakhe makahamba naye estradeni, ingilozi libamba umfazi because this one belong to God. So lo ngoba akana Jesu, idemoni liyavela lo mfazi libambe lo. Uprotectwe idemon lo. So ngibona sebahamba bayi-four, ngiyamangala ukuthi ho, how come? Mawuthi uyabheka, usisi lo akaboni ukuthi ingilozi limbambile, limbambe njenge-husband. Mawubheka lo bhuti lo ubanjwe idemon lo mfazi, limbambe njenge-husband naye yabo. Ababoni, kuboniswa mina spiritual ukuthi ngizoyichaza ukuthi nina bobaba nihlala nabafazi, nani bomama abahlala namadoda bangasindiswanga, bathandazeleni, nibatshene, nibashumayeze until basindiswe. Because umfazi wakho uma uhamba naye estradeni, idemon lomfazi libambe indoda yakho because akasindiswa, akanaJesu. So wena mama osindiswe, ingilozi liyafika likubamba just like a husband. That is a sign of protection ukuthi lo she is protected. Lo baba la uyasiphuzela, uyenzana, akanandaba noJesu. So idemon lomfazi liyambamba, lithi, "This one is mine," akasindiswanga. So ke sizama ukuthi abantu basindiswe. Uma you are if you are the couple, ni-two nisindisile ngasendlini, your house will be firm, strong and sustainable because maniyolala ebusuku niyathandaza, manivuka niyathandaza, nithandaza nabantwana, ngoba anything eniyenza ngasendlini niyenza with agreement njengabazalwane. It is good uma abantu, uma ushada umzalwane, if usindisiwe, Shada umuntu osindisiwe. Shada umuntu osindisiwe. Ungathathi, ungashadi nje usisi omuhle angasindiswanga kodwa wena usindisiwe. Usathane uzahlala akhona kule ndlu leyo ngoba lo ufuna ukuya ukuyenza ini, igogoko. Ukuyojive. Igogoko Sunday, umsebenzi wamadlozi. Isangoma uthi Sunday kunokhamba, kunemisebenzi. Kunomsebenzi. Kumele ahambe phela. So usisi makaya esontweni, indoda yakhe izathi, "Ngizakubona mawubuya, ngisaya umngani wami uyenza umsebenzi," and it is Sunday. Ukhuphula ubaba wakhe. So ke ubhuti lo, because akasindiswanga, uyosupport umngani wakhe wasebenza naye. So usisi uyakuphi? Esontweni. Ubhuti uyakuphi? Emagobongweni. This means usisi uyakuphi? Heaven. Lo uya hell. Hell. You see But that? bahlala bonke. But kodwa bahlala bayi-two. That's why ivesi ithi i-rapture mayifika kuzothathwa omunye, kusale omunye. So my wish and my plea, my prayer to you, nina abantu abashadile, omunye akasindiswanga, wena ungasindiswanga, why ufuna ukuya ezihogweni umfazi wakho ayile? Awufuni ukubona umfazi wakho naye akubone ezulwini? Nihlale Nijabule nonke. ukuthi hey, sifikile. Benihlala kuphi kuphi eSoweto, manje senihlala Sandton nomfazi wakho, kumnandi. Awufuni ukuyombona futhi ezulwini umfazi wakho? Ufuna umfazi wakho ayezulwini, wena uye le esquatter camp ezogweni. Amen. Amen. So ke James and Ganda, kunomama, this mama is a doctor. Ungifonele last week athi, "Brother, when you go to Greece, mention my story." Athi, "I am a doctor." It's not a lady, umama sekakhulile. Athi, "I am a doctor." Uthi kimi, "Mention my name." Hayi. Ngalibhala phansi, Dr Analo Mohale, Dr Analo Mohale. Analo Moha bane. Analo Mohale. Mohale, oh. Mohale uthe uyeza le uzofakaza. Uthe kuze mina first, uyeza. Uzoshake eSouth Africa. Ayi ayi, uhlala kwathu, brother? Ukhona, uthi lena siya. Ayi. Uthi isonto likaMudisi, angithi ngitshela abantu ukuthi baphume. Abeze. Ngathi uJesu akekho lapho. So umama lo athi, "Brother, tell them I am the daughter of Mudise. My father's church is evil." Kukhuluma bani la? Doctor azathi. Umntwana walo baba, baba Ntate Mudise akasaphila, ngithi kuhlezi omunye ubaba, umntwana kababa Mudise. So umama lo athi, "I am the daughter, ngitshisa impahla zami after I heard your revelation." Utshela mina lo mama, uso brave, she's coming. Athi ngifuna ukuthi abantu basindiswe, baphume kuleli bandla. Athi ubaba wami ushonile, kuhlezi ubhuti wami, athi uthwele somewhere, so uyeza uzokhuluma. So uma umntwana wakababa uMdise aphumile kule bandla lakubo, wasindiswa, washisa impahla zakhe, usishisile, wangithumela ithombe ukuthi ngitshise i-uniform, ngiyabona ibherede zi-red, uzibeke, angiyazi ukuthi itafula, uzibeke phansi, ushutile, wangithumela. Makaqeda ulayitile, uyangibona ukuthi zitshile. Uthi manje ngisindisile, abantwana bakaNkuluNkulu mabasindiswe, baphume e-IPHC. Angithi IPCC is the choir, IPHC is the church. Wangithumela nethombe, ngibona ukuthi ibuilding le inkulu kangakanani, inhle kangakanani. So uphumile lapho after ukuthi alalele i-revelation from brother Enigma. From the Lord Jesus through brother Enigma, right? So ke uDr Analo uthe nginitshele nina enisonta IPAC ukuthi yena sekaphumile and athi isonto lakubo lelo, uphumile because the church is evil. So uma umntwana alapha athi the church is evil, wena uze lapho njengomakhelwane, umntwana walapho uphumile, wachisa impahla, kodwa nina nisahlezi. Uyeza umama, is a doctor. Uthe mention my name, Dr Analo Mohali. So I'm mentioning her name and she is coming, uzonitshela nina lapha kulelo bandla ukuthi phumani. It is true only if you want to go to heaven, or else nobody's fault. Bazalwane, yours. Ivoice yami. Funa amanzi, brother, angithi kushintshe isizini. Ivoice. Iflu. Angithi manje ngiyashumayela. Yebo. So ke Dr. Analo Mohale, she's coming. Athi tell them ukuthi ubaba wami uMudisi bekasonta eZCC before. Uyazi amadimoni walapho baba uMudisi, so waphuma wavula elakhe ibandla. Usho kanjalo umama. So nina anifuni ukuphuma ZCC and anifuni ukuphuma IPHC. Aha. Umntwana walapho ke uphumile, uthi lo abambe ibandla khona manje, he's so evil. So uyeza yena uzochaza ubu evil ubenzakala lapho, ukuthi yini engcolile lapho, why fanele ukuthi niphume. It was 2024 mangikhuluma, ngimentiona these names of these churches Ngiyakhumbula. ukuthi abantu baphume. So uma kuphume umntwana walapho kanda, what does this mean? Uma umntwana walapho aphuma, then wena makhelwane uyasala lapho. Oh, awufuna ukungena. So Dr Analo. No, vele baphu vele, I mean, ushuthi I think umntana owalapho uyabona ukuthi asisijile la ekhaya, ngiyazi ukuthi niyimfene bese ngidize. Ngiyabaleka. Ngisahlangana lemfene, athi ngiyazi ngowalapho. Kodwa wena, kodwa uJames wase next door usafuna ukuza yena. Ukuza, Kodwa wena wala uyabaleka. Wena umntwana wala awusafuni ukulala la, awusafuni ukudla la. So umngani wakho bangase next door ufuna ukuza azodla la, uthi ungadli lapho. Mina ubuthakathi, inyama emfene le. So wena usahlezi usadla, kodwa umntwana walapho uyakutshela ukuthi ungasaphindi udla lapho, ungasaphindi uvakashela kithi, ungasaphindi ulala lapho. Ziyabuya lapho, ikamure nekamure igcwele, kunedemon, kunomoya, kuna spirit, kuna what what. So umama Analo, Dr Analo, is the daughter of Modise. Mtate Modise. So uthi, "Brother, I heard your revelation ukuthi abantu baphume." Uthi ngiphumile, ngitshisa impahla zami, nazi izithombe. Ushise ini, bazalwane? Impahla zakhe. That's why uma uphuma ebandleni, shisa i-uniform, awuphani ngayo, mayishiswe umlilo. It is better ukuthi ishiswe umlilo ukuthi wena uyoshiswa umlilo, makushiswe i-uniform. So the doctor is coming, Dr. Analo. Ayi. Uyeza uzokhuluma. Umntwana walapho uphumile endlini, wena uphuma kini uzohlala kubo. Uphumile kubo, wena uzohlala kubo. Ngikhuluma nalabazalwane abahlezi kulelo bandla, ngoba ngikhulumile 2024, ngathi phumani. So umntwana walapho uphumile. So once eza azofakaza la, kuzosindiswa abanye abantu abaningi lapho, ngoba ushisa impahla zakhe. So uzeyeza azokhuluma ukuthi what is evil lapho. Amen ke bazalwane. Amen. Ngibone, James, ngibone ama orange. Hawu. Ya, ayenze Ama fruit. Yes, ama orange ayenze indlu. Maningi lama orange ayenze into engathi yindlu or into engathi intaba. So kune movement eshake lama orange, ingathi kunento ngaphakathi. Mayishake ama orange ayawa, ngithi amabhola ama orange. So ama orange ayenze into enkulu ingathi yindlu. So ingathi kunento ngaphakathi, mayishake i-orange ziyawa. Ishake i-orange ziyawa. Until kuvela ubuso. It's the face of the president of this country. Ma orange. Ahlezi phezu kwakhe. Ama-orange ahlezi phezu kwakhe. Makashake ayawa awa until avela ngobuso. Makavela ngobuso uyabona ukuthi uyaphefumuka Kade manje. emvalile. Ugcine afa abulawa ama-orange. Ah. UJesu athi imali yakhe izombulala. Njengoba abulawa ama-orange, into emnandi, imali emnandi. Ama orange juice, i-orange juice. Yes, so ke i-voice, every time mangikhuluma lapha abantu bacabanga ukuthi it's a joke. It's a message. UNkulunkulu uyakhuluma. He's using my mouth and my lips. Repent, ngoba baningi abantu abangifonile abangitshela ukuthi, "Brother, siphupha sibona the angels, sibona wena. Brother, siphupha lokhu, sibona wena, sibona you are protected, sibona ugqoke kanje, sibona the lights." Bangitshele, mina ngiyazi nix. Asibi ne brother good le ama orange, abantu beyithatha beyizwe kahle. So ama-orange mase aloku awa, ukhona ukubona ikhanda lakhe ukuthi it's a head of a president of South Africa. So he's now breathing, uyabona ukuthi ucishe wafa abulawa yi-weight. So uJesu athi imali le anayo. So uthi i-orange imnandi, so imali imnandi kuye, but ubumnandi balama orange nobumnandi bale mali bumukisa esihogweni, buyambulala. So ivoice kaNkulunkulu ithi, "Can you count this orange?" So mina angithi mina ngilele, but in the spirit it's like I'm responding. Mina ngathi no, in the spirit, in the dream, in the spirit the voice of the Lord says, "Can you count these oranges?" In the spirit mina ngathi no. So the voice of the Lord says, "Naye lo." Do you hear me? Naye lo, within 3 minutes esele. He cannot repent ngale 3 minutes esele, ngoba he cannot. Uma uJesu uthi uma ngiletha imali yakhe yonke anayo ngiyibeka phambi kwakhe, ubaba lo uJesu athi mangiletha imali yakhe ngiyibeka phambi kwakhe, ngithi I count within 3 minutes, uJesu athi angakhona ukuthi I count na within 3 minutes. Ivesi yami yathi no. Then uJesu athi angeke asindiswe. He cannot repent noma kungathatha imali yakhe yabekwa phambi kwakhe, kwathi I count yena ukuthi imalini within 3 minutes. I count, angakhona ukuyi-count amabhiliyoni nge-3 minutes, uyi-count uyibe ukuthi imalini la, uyi-count. Ngeke. Ichithe wena, uyi-count uyibe kahle in 3 minutes. Ngeke. So uJesu athi angeke aphinduke kule 3 minutes esele. Then ke phambi kwami kuvela iBhayibheli, ithi ngespeed ithi yenza ama page, mayiqeda ithi kuvela iverse ethi bekunomuntu akhuluma noJesu. uJesu wathi kuye, "Unemali eningi, hamba uyophana ngemali usize abantu abampofu." Lo muntu lo wathi wangala wasuka kuJesu. In the Bible it is written kunomuntu ake weza kuJesu wathi, "Lord, what can I do to reach the heaven?" UJesu athi, "Because you are rich, thatha imali yakho uyosiza abantu abampofu." Lo muntu wathi, Ngamani ngahamba nemali yakho." Why, brother, abantu bengafuni ukusiza abantu ngemali? And inkinga ukuthi. Imali yabo iningi, abafuni ukuyidla nabantu, abafuni ukusiza abantu. Bafuna ukudla bodwa. Basale ngencane silingana. Hayi, ufuna as afe iloku iningi, ahlale aluka yazi ukuthi mina ngina 50 million, mina ngina 3 billion, as long ayazi that amount ukuthi nginayo. So uJesu athi, "Can he count this money in 3 minutes that is left?" My voice said no. Athi within the 3 minutes that is left, he cannot repent. Ngale 3 minutes esele angeke aphenduke. So ke ngibhalile ke ukuthi ngikhulume kanjalo. Then ke thingibo kunosisi naye ungitshele lo sisi lo, uthi kimi usisi, athi, "Brother, nginabantwana bayi-3." Usisi lo uthi unabantwana bayi-3. Uthi lo omunye lo omncane, ingathi kunomunye omncane, athi umnyama ngekhala, udark ngekhala. Athi in the dream ubone athethe aphethe lo mntwana omncane and udark ngekhala. Athi laba abanye laba ingathi bana 7 8 9, athi bayi-2 amantombazane, athi they are light skinned. So I don't know ukuthi yena ubabiza ma yellow bone or kanjani, I don't know, because uthi laba bayi-2. Ngithi, "How old are they?" Athi 7 6 8 khona lapho amantombazane. Athi bamhlophe, they are yellow bones kuye lo. Athi yellow bones, she mentioned the name yellow bone. Uthi in the dream uthola ukuthi labantwana labakhe bayanuka. Hayibo. In the dream athi bebanuka laba bahla bayithiwe, bamhlophe, banuka, banuka kabuhlungu in the dream. Athi kodwa lo amphethe umncane akanuki. Athi ivoice yathi it is because ubabiza ama yellow bone, so ama yellow bone anukela uNkulunkulu. Brother. Hayi ukuthi bayanuka, sikhuluma ngama yellow bone wonke abantu abazibiza ukuthi bona they are yellow bones. Why? uNkulunkulu abanikeze that color. So gqoka uvale umzimba wakho. So kunabantu abanemizimba e-light, yellow light. So mabahamba bayagcoka mini skirt. Bafuna ukuyiveza ukuthi imizimba nibone ukuthi yabo. bona they are yellow, stomach out yellow, face yellow, the neck yellow. Everything Abanye is baze yellow. bableach, brother, bafuna ukuba yellow lapho thothi unjengami kodwa usufaka ucream. So ke usisi makanginikeza imessage, ngithi manje, athi, "Brother, ngithukile ngoba in the dream ngibonisa ukuthi lo omncane, ngoba umnyama, akanuki. So ngingaloku ngibiza umuntu abantwana bami ama yellow bone. Ama yellow bone anukela uNkulunkulu ngoba ba proud ngemizimba le eyabo ekhanyayo, kanti bafuna ukuthi bagqoke njengabantu, bavale imizimba yabo ukuthi umhlophe, yes, umhlophe, kodwa ungabubeki in public, stomach out, mini skirt, ukuthi abantu babone, fihla. So kunabantu abahamba bayofaka injection ukuthi batshintshe ikhala. So ke imessage ekhuluma ngabo bonke ama yellow bone, fihlani imizimba yenu eyellow. Angithi imihle, i-white idalwa uNkulunkulu, angithi? Then you are beautiful, siyajabula masinibona. It's thina si brown, black, angithi? Kune brown, kune black. Light brown, kune black, kune dark. Dark beauty. Yes. Chocolate. Yes, kunabanye bayellow, abanye ngathi bapink, but abantu abamnyama sinamakhala amaningi. Sidalwe uNkulunkulu, kodwa asichoshi. Once uhamba ngestomach out neminiskirt, uchoshela abanye ukuthi mina I'm a yellow bone, kanti the more lokuhamba estrateni ngama miniskirt uchosha, unukela uNkulunkulu, ngoba manje ubheke ngaphandle wena, awugcokanga njengabanye abantu, ubheke ngaphandle, uchoshela abantu. Ngobuyelo. So ke iphelela lapho ke imessage ya today. Imessage ithi umam analog uyeza, analog uyeza. Hayi, ekusazoba So ke nzima, brother. Sizabakhalisela ingoma ukuthi balalele ukuthi ezulwini i-instrument yasezulwini ikhala kanjani. Ine vocal lo ozoyicula manje, brother? Ngizozama, that's why. Ah, uphuza amanzi ne shame, sawume checka kahle. Ngifuna nje ngize ne-keyboard with a purpose. Sizozwisa abantu abangafuni ukuya ezulwini, sibazwise ukuthi ukuthi lento yabo yokungafuni ukuya ezulwini kanti i-music yasezulwini music imnandi. It's a melody. Ayish. And then lapha ezihogweni kuyakhalwa, ezulwini nice melodies. Siphila kamnandi. So ke bengiloku ngipractice la, ngizoyenza khona i-mistake, sizoqala phansi. Ngoba bengiloku Hayi. ngipractice isound yasezulwini from Tuesday. Oh, brother, usana qala ukuyipractice? Since ifikile kuno ngibekile, ngivule sometimes ngiyeke, yabo, but this week ngales ngoma ingoma sezulwini and last week Unekhanda elilula for ngeviki sewukhona ukuyishayela i-keyboard. Na last week bengiyenza and but this one, angithi Monday ngithandaze ngathi, "Lord Jesus, teach my fingers to play heavenly songs." Then Tuesday mangivula i-keyboard, yeza isound leyo. Awu. Ngithandaze ebusuku Monday, yeza saye Tuesday ekuseni. So ke masibayenzele ke just ukuthi balalele imelody yasezulwini. Angithi manje uma Kuningi phela. Uma ngikhuluma nga everything esibhalile esibhalile on that time, yes, ngoba kunezinto angithi uNkulunkulu usibonisa into eziningi from 2018, ne? Abazalwane bangizwe kahle, kunabantu abahamba estradini ebusuku, anywhere, everywhere they go, to nightclubs they go, to taverns ebusuku. So ebusuku abantu mabalele, kunabosisi abahamba estradini, kuneyimoto ezindlulayo, babathatha, babanikeza i-lift, bahamba nabo, bayolala nabo, bayahayika labo sisi or bathengisa umzimba, things like that. So ke ngelinye ilanga uJesu usibonisa lo sister lo, usister lona, uJesu uyasibonisa ukuthi uhlangane nendoda somewhere. So bahamba ebusuku bayolala ngasendlini. So mabayolala ngasendlini bahlangene nje, I don't know ukuthi usister lo uyathengisa umzimba, but bahlangane endleleni, then bahamba. So mabalele ebusuku, kanti umnikazi wendlu makacima ilight, no, not makacima ilight, umnikazi wendlu ufuna ukukhanyisa indlu, alale nalo sisi akhanyisile, aloku akhanyisile, kube nelight, ngoba akamazi ngithi. So njengoba azolala naye, akafuna ukucima ilight umnikazi wendlu. Ekuthiwa abantu abaningi bayabusaba-ke, brad, umnyama. Ayi, kuthiwa kwakhala okukhehlelezi, kucinywa ilight, bathi abazwani abantu nobumnyama, ekuthiwa wakhala. Right, so ke umnikazi akafuna ukucima ilight. So uma angafuna ukucima ilight, mina bengibonisa ukuthi kwenzakalani uma abantu bathunyiwe kuwe ukuthi bazokudrepa wena. So umnikazi wendlu akafuna ukucima, usisi lona yena ufuna ukuthi kucime because bahlangane ebusuku, it's a devil worship, uthunywe kulo muntu lo, azodrepa lo muntu lo. Yeah, azomfaka ispirit sakhe sobu satanist. So ke lo mnikazi akafuna ukucima ilight, so leso silona uthi acime. So mina uJesu makangibonisa ivideo, ngiyibhekelele ngiyi-one, it's like lento le mangibheke la, amehlo wami angikhoni ukwenza kanje, angikhoni ukwenza, uvula nje amehlo and awupanyi panyi. Axhupha ngithi kuyabona. Ngathi uchokekile. So usister uthi kumnikazi, "Cima, kusebusuku." Lo uthi, "Hayi, iyeke njalo." Lo uthi, "Hayi, cima." Umnikazi uthi, "Iyeke njalo." Usisi lona wavala ingubo ke, kwakwata, so uyalala ke. Angithi uyabona ukuthi awufuna ukucima, so kwakwata ke, uvala ingubo. Makavala ingubo, aloku avala ingubo zakhe kanjalo, uJesu wangibonisa ukuthi usisi lo makathi amehlo, angithi uthe ke ingubo, maka amehlo akhe makavala, ithi kuyacima, uvala ingubo angithi. So ubhuti lo akakhoni ukubona ukuthi usisi lo acima ilight, akakhoni ukubona lo mnikazi, yena ubona ithi icima, makayibona into yakhanyisa yalayita futhi. Usisi lo yena uze ngengubo, uzivalele ngengubo, kodwa makathi amehlo ithi kuyacima, and lo bhuti akayazi ukuthi kulo sisi lo akafuni ilight, it's a devil worship, uthunyiwe, sofuna kube mnyama, azoyenza imission yakhe. Inkosi yami. So ubhuti lona uyabheka yena, makabheka uthola ukuthi kunama electric ngaphandle, kukhanyisiwe, yabo. So uyakhanyisa futhi ebondeni yawo, so kuye ingathi iyatrap, kuye ngathi iyatrap, kanti lo sisi lo uthi Uma uyakhona ukuyivala lento le inga Ukhona ucontrola i-switch. I-switch. It's a satanist, ucontrola i-switch. So makavala amehlo, i-electric iyacima. So ubhuti lo ugcina sekathatha into le, akusiyi-candle but yinto le bayithela paraffin, then bayakhanyisa i-light yeparaffin, wakhanyisa ubhuti lo. Still lo sisi lo makacima iyacima, ngathi kunomoya, pff. Iqima lento le. Yila bantu banamandla. Kusuka lapho lo uloku uyalayita, une-stress ukuthi kwenzakalani, yabo. Ngiyaye pfu, iyacima usisi loya. Ubhuti akacabanga ukuthi ulo sisi lo, ngoba lo sisi uzivalile. Then-ke ividiyo le mayidlala phambi kwami, uJesu uyangibonisa ukuthi uyabona ukuthi uma abazalwane or abamadoda mabalokhu bahlangana nabafazi esitradini, bahamba bayolala nabo the same night, bazohlangana ney'ngozi ezinjani na, bazohlangana nabantu aba-wrong because bahlangana kusebusuku, kumnyama. Bazothatha Enidibana the dark lapho spirit. nje. Ish. Uyolala nomuntu uhlangane naye ebusuku. So uJesu bekangibonise-ke so that sizokhuza abanye abantu. So-ke ekugcineni lo sister lo watshela ubhuti lo, athi angithi ngithe ucime, wena ufuna ukucima. So uJesu wangibonisa ukuthi usisi lo uye wasusa ingubo on the screen. Makasusa ingubo, umile ke, unaked, angithi bekayolala ma sekale ngasengubeni, umile ne maka angiyazi ukuthi uyenzeni. Immediately inyama yakhe yasuka kuyo, kwasala skeleton. Ubhuti lo wafaint. So yavela ivideo ya Manje uJesu usikhuza ukuthi laba bahlangane namantombazana amahle ebusuku, niya ebumnandini, wona iphume emnandini. Wena ubona umuntu nihlangana egqoke nabo, isicephe. Bahle, niyahamba niyolala nabo, abanye bathunyiwe kuwe. Omunye, brother, lento i-dangerous ngoba omunye angavuka athi ungirapile, uzothini? Aloku nize kahle ngasendlini. Nize kahle endlini, uthengile utshwala laphana kwabamnandi, wadansa wadansa, ekuseni masuvuka athi umuntu ungirapile. Hey, ngifuna ukuyenza la, sengikhulume kakhulu manje, iboss la izodisturb, ngifuna Oh. Abazalwane, ngithe amanzi nje, akunashukela ngapha. Ngibona ngicabanga ukuthi Sprite. Akusese Sprite. Bangathi uphuza kaningi, ineshukela. Kanti ya. I-check i-right. Ngifuna ukuqala phansi. Oh. Ngifuna isound yami. Oh brother, usuwazi nokusetha le sound. Irecord. Right. Okay. Ibhalile. I sound engizoyidlala, it's a heavenly melodies. Ingoma esikhala la ezulwini, ngifuna nje ukuzwisa abantu. So if ngizofaka amagama, those are my own words. But the sound is I-sound, sound is heavenly sound. Ayinik malite alisupi sa tsela e yang hae lehodimo, mo ho dutseng bahalaledi. Why le sa mamele? Why le sa mo utlwi? Why le mo thagisa, le sotla moya wa hae? Ke mang mopholosi? Ke mang Jesu Kriste? Ke mang ya shwetseng batho thabeng ya Golegotha? So why le sa mamele? Why le sa mo utlwi? Why le mo thagisa, le sotla moya wa hae? This one, right. Ay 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 ay. This one. Ay brother, yo, hayi, asivale, asivale brother. Hayi, siyayiclose. Hayi, namhlanje bekuyi-blessing. Hayi, usiblessile, brother, namhlanje. Bengithi bezwe ukuthi i-rhythm yasezulwini zikhala kanjani, because it's like badlala lento le. I-violin. I-violin, I-violin, ne? I-sound yakhona. Hayi. Hallelujah. Hayi brother, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Sport. Thank you so much emakhaya. What an episode. James. Aye, what an episode. We are Hayi brother, namhlanje usiblesse kakhulu namhlanje. What a revelation, what a music wasezulwini. Yazi la kwavele kwaphenduka nje kwaba sezulwini. Uyabona manje le glory. Awamama sekukhanya kanjani, brother? Nawe uhlezi ngapho, mina ngihlezi sitini yakho. Namhlanje phela, brother. Hayi, ngeke sikhohle namhlanje. There was a change today. Hayi, yabona abafana sebegqoka kanjani, but uJames asagqoki. Ah, uyabona ku hayi, manje seke sesezulwini, brother. Thank you. Bless the Lord. We bless. Ah, siyabonga kakhulu. Thank you so much at home for tuning in. We really love you guys. Thank you so much for the love and support. Yeah, what an episode. Otherwise, on camera and sound, I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. You to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. Those who want to donate, please make sure that our details are shown after the disclaimer. Those are our details. Otherwise, thank you so much. Yeah. Otherwise, if you don't want to repent, God will say, next, James, We out. We owe. Amen.